Senzo, yazi abantu bakhuluma iqiniso uma bethi umuntu ungabomthemba. Uyinkabi Senzo, ubulala abantu abaningi kangaka. Thulani kodwa ingane yami ingenaphi? Ingenaphi lapha ingane yami? Uyazi wena uyinja wena, ngiyakunyanya wena, yazi usathane wena. Hey wena Sikhotheni. Wenja i-drug deal. Ngaphinde ufonele umkami yazo. Ngilalela la wena. Ngiyakwazi mina, wena ungazi. Watch your back ndoda. Wathi ngalo Sikhotheni uyakusabisa wena. Bengisaba ukukutshela Senzo. Usaba usabani? Ngisaba ukuthi uzolwa izimpi zami Senzo, ngiyaxolisa, hle ngicela ungixolele. Yazi kunzima kanjani kula lesithi ungasazi. Sona sikwazi. Ma, usahleli. Umzwe kahle usenza ukuthi ubulala abantu. Ye wena, akumenyezwa nezinto ezinje, vala umlomo wakho. Hawu kodwa Senzo, yinto othi uvikela ngayo lena ngami. Pho indaba wena ungasivezanga uveze mina ngedwa. Kanti Siyabonga bhuti. Abe nako khona mthwalo. Ay bhuti. Ay bhuti. Hayi ngicela ngene ngaphakathi. Ngicela ngene ngaphakathi. Hayi sizoba kahle bhuti. Hayi kuyabonakala ukuthi khona umzimba enibuya kuwo. Ngicela ngene. Ngicela ngene. Sikhulume. Hayi ngenani ngasasa. Ngabukeleni abantu besifazane besenzingane zabo. Sekhaya, nangiya. Kodwa kuyindoda yini le esho umuntu wesifazane azabe nje? Yini ungayibophisanga ngale njalo? Ibhuti ngizamile kakhulu futhi. Amaphoyisa adla ezintendeni ngesandla sakhe. Bayamsaba. Angithi ubuya asebenzisane nabantu abadayisa imizwa. Hey. Futhi abantu badayisa idakamizwa. South Africa abantu abadayisa idakamizwa bangaboshwa. Balibulele izwe abantu laba. Iyafa kancane kancane South Africa. Yena ibuleleka ngoba ubuye edayisele iy'ngane zesikole lapho umphakathi umazi njengemvu yenkosi. Ekhaya isilwane esihlala sivutha umlilo, sibhodla umlilo. Ehlezi engitshela ukuthi ngiposha yena ngisuza yena. Manje bekwenza yonke lo mgilingwane le ingane yakhe ibuka ngoba ilindelane bese athola ithuba lokuthanda lo mgilingwane yakhe. Kube ilindilale ngoba ingane akuyona eyakhe, ingane inobaba wakhe. Eish, cha ngiyakuzwa ntokazi. Ngisebenzela ekamereni la ngaphakathi, ngasebenzeli ngaphandle. Ngiyabonga futhi. Kodwa ngizokwenza isiqiniseko sokuthi bese ngithola indawo sihambe. Angifuni ukuba umthwalo kuwe. Hlala ngedwa mina la ekhaya, ngihlala ngibulawa umzwangedwa. Ngingahlala nje ngesinye isikhathi esidile. Ngiyabonga. Ngiyabonga futhi. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Saqala kancane kancane nawe sithi siya-understand. Angike injabulo ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile. Funa wazi ntombazane ngithandile. Ngithemba la. Yabona imhlolo. Amusuke ungihlanyise wena Ntokozo. Ekuseni kangaka emzini yabantu uyanqunula. Ngicela uhambe ugcoka. Ngizihamba ukushintsha ngisho umugqoza. Sanibona baba. Siyaphila. Silale kanjani? Silale kahle futhi singezwa kuwe. Hayi, ngilale kahle nami. Saphazana emsebenzini ne. Awu njengoba ngithi ngikwenzela i-breakfast nje. Hayi, ngizodla. Sengine isikhathi. Kulungile uhambe kahle. Sala. Usiname. Ha, yabona-ke ma, kwakuncane akanayikhona ukugqoka kwami. Angizange bamncane wenzeni. Hawu ma, Camtha ngibona ukuthi uyamsethusa. Mchama, and uyametha uma ukhuluma naye. Njengoba naye metha bekhuluma nawe. Hayi, ngi-in love, shame. Ntokozo njengoba ngithi kusasekuseni manje ukuthatha buni utshwala. Siyacela ukuthi uyehlala phansi ma. Sihambile umuntu wethu mchama nge-breakfast ngizopheka. Usakhala wena doti yazi. Awazi wangiphathele ekuseni shame. Oh! Thandweni sothi. Hambe uyohlubula nje wena. Yebo. Unqunule emzini yabantu ufike nje. Thanda mina ngipheke. Phela mina ngichamile. Hawu uyaphapha Ntokozo yazi. Uphaphile. Ngicela usuke phambi kwami no-onion. Suka. Sala yini mina ngiyapheka. Awushiye soka lakho thina ke sijabule ngoba ilona elenza ukuthi ngingabaze. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yebo, yonke into ikahle. Kuwe? Ikahle ma. Ma, ucabanga ukuba kumncane ile nto ayiyo noma ile nto azama ukuzenza yona? Hawu, ukhuluma ngani manje ngane? Okwamncane obusekadokotela wathatha i-leave wazoba right. Ma, ingabe ngoba kumncane singathandana yini? Ngimdala manje phela ngideserve worse. Akuze sihlale phansi sikhulume ngane yami. Yebo kuyiqiniso ngane yami. Siyathandana sinoSenzo. Nanoma kube nzima nje ukuthi ngimuphe ithuba ngiphinde futhi ngimthande. Ngiya-understanda ma. Makabuka mangasikudala uzosungula ikhampani lakhe. Futhi uzokufunela umsebenzi. Nami ngi-happy ngane yami yazi. Ngi-happy ukuthi ngithole umuntu ongenza happy, ongi-appreciate-ayo futhi. Nami ngi-happy ma. And mama please don't mess up please. Hawu, Ntokozo. Soze. Ngimesaphi-ke ngane yami. Ngane yami, ngiyazi ukuthi sibuye kunzimeni. Kodwa lesi sicelo esisha sokuthi mina nawe sijabule. Wasuflasha kangaka manje ngathi isoke lakho. Lutho. Nje. Sithi siya-understand angike injabulo ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile. Senzo, yazi abantu bakhuluma iqiniso uma bethi umuntu ungabomthemba. Uyinkabi Senzo, ubulala abantu abaningi kangaka. Ngikade ngikucelile ntokazi ukuthi ungangidluleli. Ngiyakuthanda mina. Thanda ngokweqiniso. Soze ngikulimaze. Ngizokwenza noma yini ukukuvikela. Futhi ngizokuphatha kahle. Soze ngikulimaze. Yebo, ungiphethe kahle impela. Kodwa le yokuthi ubulala abantu, hayi mina iyangithusa. Manje uzokwenzenjani? Uzongishiya? Cha cha, angikuhluleli mina indlela ofisa ukuphila ngayo. Nemisebenzi inqabile Senzo, ngakho ngeke ngize ngikuhlulele. Indaba ukuthi ubaba wabulawa yinkabi, ubenamatekisi. Bekubani babakho? Beku-2 cent waseNtuzuma. 2 cent. Yebo, uyamazi yini? Ah cha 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 ntokazi ntokazi. Uzongiphuthuma somewhere. Ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda. Ngaze ngafaka Nkosi yami. Ngisuka kwi-drug dealer ngizongena kwinkabi. Pho yingani mangisho ukuthi ubaba u-2 cent ephuma idiza kangaka? Nkulunkulu wami. Ngaze ngafaka. Ikhona phela lento ubulala abantu. Ma, usahleli. Umzwe kahle usenza ukuthi ubulala abantu. Ye wena, akumenyezwa ngezinto ezinje, vala umlomo wakho. Ma, yini ngathi unandaba nempilo yakho? Yabona ngane yami, umuntu uma esekutshela imfihlo zakhe, there is no way out. Ucabanga ukuthi ngiyathanda ukuthi ngibe la mina? Ma, besingapakela sishintshe indawo angaphinda sithole. Ingane yami, ubaba ubeyinkabi. Emthanda, emvikela ngakho konke anako uma ubungeke uzumthinta uma. Chaza ukuthini ngaloko ma? Engikuchazayo ngane yami ukuthi ubaba omncane wakho akasoze asibulale. Uzosivikela ngoba uyangithemba futhi uyangithanda. Ma, awunasiqiniseko saloko. Come on man, ma. Ngane yami samdinga ubaba omncane wakho. UThulani bengifonelile. Engitshela ukuthi uzongikhipha ulimi ngiphila. Wena uyokusika amabhele uma kungaphela leli viki singabuyile. Hawu, ngoba uyena nje bekuhlukumeza ekushaya. Sekufunani futhi? Unesiqiniseko saloko ma? Uthi ngikukhombise nansi imessage. Angisendele yona. Usenda isibhamu nenhlamvu eziwu-4. Two yakho, two yami. Senkingeni musima. Kuzomele sitshele ubaba omncane ngale nto so that azomfica ready. Ingakho ngikutshela ngane yami ngithi siyamdinga ubaba omncane wakho ukuze asivikele. Yo, hayi kunzima-ke malo. Kakhulu ngane yami. Ngithinta ubaba omncane wakho ngimtshele ukuthi eze ekhaya straight ngishayisa. Akukho kungenakhosi. Angazi noma ngimsendele uWhatsApp noma ngimfonele straight ngoba phela isikhathi sokushayisa sengashaya. Thulani kodwa ingane yami ingenaphi? Ingenaphi lapho ingane yami? Uyazi wena uyinja wena, ngiyakunyanya wena, yazi usathane wena. Usathane. Ingenaphi ingane lapho? Ayi waze wanginyanyisa, yazi angazi bengikungene ngani wena. Usathane ngempela. Hey wena Sikhotheni. Wenja i-drug deal. Ngaphinde ufonele umkami yezwa. Ngilalela la wena. Ngiyakwazi mina, wena ungazi. Watch your back ndoda. Watch your back. Kodwa ngalo Sikhotheni uyakusabisa wena. Bengisaba ukukutshela Senzo. Usaba usabani? Ngisaba ukuthi uzolwa izimpi zami Senzo, ngiyaxolisa, hle ngicela ungixolele. Yazi unzima kanjani kula lesitho ongasazi. Sona sikwazi. Ngiyaxolisa Senzo, ngicela ungixolele Nkosi yami, ngiyacela hle, ngicela ungixolele. Yazi ngilungisa. Namhlanje ntambama khona kumele siye khona. Ma, uzohamba naye? Ngiyaphi futhi? Awungiyeke wena ngane. Ngiyeke. Ngiyeke ngimbuze ngaka. Ngazelaphi mina? Ma kanti awuzange uba mncane kimi mina ngalesi ngale ndebe. Awume. Awungiyeke hle. Hey. Ma, kwenze njani? Benginephi ubusuku bonke? Ha. Umbulele. Bambulele. Ntokozo unike mina isibhamu wathi ngimqedelele. Ma, awuna choice. Bekumele kufe one phakathi kwenu. Usefile, sesi-free manje. Ukubona kanjalo lokho ngane yami. Awungehluleli. Ma, leyo ngithatha ngokuthi wena bakuncane bengivikela ingane yenu ebisengozini. Ngizwa ngimthanda ke bakuncane. Ngizwa ngiphephile yini nje. Yazi waze wangikhulula ngane yami. Ubaba omncane wakho uthe kumele ngihambe namhlanje ebusuku ngiye enyangeni yabo. Ngiyogeza isinyama. Vele ma. Kubalulekile lokho. Ukuze ukwazi isithunzi sakhe singalokhu sikulandela. Isifile manje nje. Hawu. Wena wasukwazi kangaka manje lokho? Ukuthatha lokho? Ngibo ma. After ukuthi ngizwe babuncane iy'nkabi, ngingenze i-research ka-YouTube ngathola yonke information. Nkosi yami, iviki lonke ngibe ngihlele enyangeni ngidlala nemithi. No choice ma. Ntombozo. Inzima le nto yenza. No choice. Hawu intombi gangster miss. Yini? Wena sekuyijoke manje kuwe le. Hayi, mama. Ijoke manje ngibulala umuntu wena soyajoke. Akukho kanjani kodwa no choice. Yini udliwa yini? Kwenze njani? Ngathi khona into ofuna ukuyikhuluma nje. Hayi likhona into engifuna ukuyikhuluma. Mina le nto le cela ukuthi ungayithathi ya. Ngingayithathi kabi. Yabona mina kulo msebenzi engiwenzayo kune-procedure nama-protocol esiwalandelayo. Mama-ke. Ngisenza lo msebenzi lo. Hawu, Senzo. Sikhuluma ngamuphi umsebenzi owenzayo? Yawazi umsebenzi engikhuluma ngawo. Kodwa nale fanele ngikukhombise yona. Ungayithathi yona. Nami bengivikela umsebenzi wami. Yina ndlela esisebenza ngayo nami kumele kube nento engiyivikela ngayo. Uvikela kuba? Leya leyo video leyo. Hawu kodwa Senzo yinto othi uvikela ngayo lena ngami. Pho indaba wena ungasivezanga uveze mina ngedwa. Umthetho wakho wena protocol yethu la. Awusenzo kodwa Nkosi yami. Ubona ngale video le. Ngalo fakazi lobo la. If I go down, I go down with you. Mina nawe sesifase ngabhandeleni. Sifase ngesibopho segazi. Safa silahlana. Wesenzo. Senzo. Ma kwenze njani? Ma ngihlala babuncane ngaphandle ngiyabingelela akaphenduli mama. Mama. Mama ngeke ngikwazi ukulala kwenze njani? Ngakhuluma nami kwenze njani? Mama. Mama. Ntokozo. Khuluma nami kwenze njani? Yo. Ay, ay, ay. Hayibo ma uqedi. Ngiyathetha, ngifuna ukuthi ngithathe izinto zonke engizodinga. Ngiyeza manje. Not like ye Paris and stuff. Hayibo ntombi, angithi uzwile ukuthi ngisabhukhelwe nehhotela ukuthi uma ngibuya la ngiyakhona ngithi kushawa umoya. We ah. Hayi okay, qeda isikhathi sambile. Yini loyo? Manje mama usho ke ngibakubhukhela ihhotela ubuwedwa vo awucabanga ukuhamba nami. Ayi anime Ntokozo, ey'ntweni zabantu abadala anime, anime siyaze sakho isikhathi. Mama awazi nix ngizokufundisa mos phambili ukuthi kuchofwa kanjani. Kahle bontombi, awumi. Qede ukukhuluma, qede. Le yami ngedwa nje ntombi. Uthi kwenze njani? Ngithi awucabanga ukungi-eda ungifake lapha ebhekini sehhotela. Udokoza sala. Lalela, igame njalo. Ngiyacela lokho mntanami. Ngicela upheke uyekele ukuvila lokhu bakho ke. Phakela ubaba umncane wakho ngithi uyamazi ukuthi naye uyadlela shem. Ngizopheka. Ungakhohlwa ukuyenza nojeqe. Ha. Yebo. Bye. Bye bye. Hayi yo. Mara. Ah, yo ah. Yo. Ngathi ngidlala igame nje ngesikhathi sibona nje esitolo. Hayi ungathuki, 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 ungathuki ntokazi yami, ungathuki. Ngesikhathi esingakanani mela? Ngesikhathi esanele so. Sobuka lobuhle bakho. Funzwa ngamqeda uma wakho. Ngiyabonga. Yazi bengicabanga la. Ukuthi uma wakho angasekho kangekho lo manje. Wena usuzo take over. Usho ukuthini baba mncane? Hawu, come on, mdala uma ungabe uyazi ukhuluma ngani. Mina nje ngithatha umondla phansi. Sizwana ngithi? Yebo. Abangumsindo, abangumsindo. Sizoyenza le nto le kamnandi. Sizwana? Hey, hey, hey. Azamkulima. Amanda mntwana. Makho antwana edlalayo la. Eish. Lalela. Lalela, lalela. Hey. Bona into eyenzeke la. Iphelela phakathi kwami nawe yezwa. Phakathi kwami nawe. Walinga umtshela uma wakho ngale nto. Eyi mnandi mntwana. Akhathazeki uzojwayela yeso. Uzojwayela. Ubanga buhlungu ngithi. Uzojwayela sa. Jwayela ungabanga isimo uzojwayela. Ingane yami ngathi bengazi nje ngiminye kabi ukuthi ngithole ukhona kuningi ngagcina ngathi ntombazane yamama. Sisi we. Ngane yami kwenze njani? Wasungithusa manje. Ntokozo khuluma nami ngane yami yini manje? Khuluma nami mntanami. Ukhathazekile ngami ma. Hayibo ngane yami uyangithusa manje yini inkinga? Kwenze njani? Khuluma nami hle. Ma, ngikhathazekile ma. Ngicela ukukhumbula. Hawu ngane yami musa ukukhathazeka sengikhona manje sisi. Manje sowungaze ukhale kangaka pho ngokuthi ungikhumbulile. Ngiyabonga. Khuluma nami mntanami hle. Ntokozo. Ngikahle ma, khululeka. Ngiyazi ngane yami ukuthi ngishiye isikhathi eside. Nami bengifuna ukuyoshawa umoya. Angithi uyazi ukuthi kwenzekeni la ekhaya. Ngigeze nalesinyama. Hayi bo girl. Hayi bo Ntokozo. Hayi bo nayo imihlola yami kanti kwenzakalani la ekhaya? Nayo imihlola yami bo lengane. Yazi baba kukhona ukushaya amanzi la. Le ngane ayikhulumi lutho isivalele ekamelweni. Enye iyaphalaza futhi. Yaphalaza. Ngabe kwenziwa yini lokho? Iyangazi. Uyadluka nokudluka. Ingabe le ngane ikhulelwe kusomele ngihlale phansi naye ngikhulume naye. Ukhulelwe? Baba ngisho ukuthi ukhulelwe ngithi ingabe ukhulelwe kumele ngikhulume naye. Hayi nkosikazi hayi. Ingane nje ukuphatheka kahle nje uyabona nje ingane idla konke idle kufunayo ishiye ngakufuna. Ingibe futhi uyadlelela ke lo ucabanga kanjalo kodwa baba. Hayi injalo nje ndoda. Yekela ukusixoxa wena. Ngisaphuthuma khona ngiphuthuma khona. Awusuyahamba ufika nakufika nje. Kodwa ngikosana ngizokubona late yazi. Ah okay baba. Uthi uyolala. Hayi bo. Abazali bami musilaba. Ubhuti musilo. Senzo. Senzo. Usenzo ubenzeni abazali bami nkosi yami? Ngihlala nombulali wabazali bami, ngihlala nombulali wobhuti wami, Nkosi yami. Yo, Nkosi yami. Yo. Yo, umbulali wabazali bami nobhuti wami. Nkosi yami. Wenze njani ngoba ngathi ubona isipoko nje? Yo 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 yo. Thokoza mntanami, ubaba abazali laba, abazali bami ubhuti wami uSenzo Nkosi yami yo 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 uSenzo ungibulele, ungibulele ngiphila. Hey. Yo yo yo. Nkosi yami, awungihlele nosanomkhulu kude endlini sathane, usathane ithe asho ukuthi uyinkabi Nkosi yami abazali bami, ngihlupheka kangaka ngithathela abazali. Ubhuti wami Nkosi yami yo. Yeah. Ishu. Mama. Yabona usinde kanjani ke? Ngane yami bengimncane ngihlala nogogo. Ntokozo iy'thombe zabazali bami lezi nobhuti. Bengisasemncane ngihlala nogogo Nkosi yami. Ma, sena ngendaba baba lo muntu nami ungidlengulile. Ini? Ntokozo uthini kimi? Ma, lo muntu ungidlengulile. Wathi kimi engakutshela uzokubulala engibulale nami. Awu Nkosi yami useziqedile ngami yazi ngiphila. Awu Jehova. Ma, sibaleke sishintshe indawo. Ntokozo ngane yami akusizi ukubaleka uzosifuna azasithole uzosibulala. Manje ma sokwenza njani? Ngane yami ayikho into esizoyenza manje. Usathane lo. Ayikho into esizoyenza. Into ekhona nje uzosibulala. Bazali bami kodwa. Ubhuti wami kodwa uSenzo Nkosi yami. Awungane yami nawe kodwa Jehova uthuleleni ungashu. Usenza ukwenza umfazi la endlini. Uzukulelwe. Kodwa uSenzo Nkosi yami, kodwa uSenzo Nkosi yami ungenzani makangenza kanjena? Ntokozo. Isisu saSenzo. Mzela wami. Ngiyangizokudliwa lapha ngafa indlala. Nenhlanhla-ke bese ngikuphakele vele. Uyaphi? Ah, ngisathe ukuthi ngikoloba. Akona ngithi ukuba phansi. Ngithe ngitshela ukuthi ngizoshada ngenkani ngesilapha. Hayi. Zaphelela khona zonke iy'nkomo zakithi. Ayabona la, ngakhetha wena nkosikazi wami. Ngakhetha impela, yazi. Ibuya lishana ebhodweni. Itswele i-right. Ayivini kwami awuthi fafa itswayi nayo. Uthi ukuyaphi uma usho? Fafaza, fafaza, fafaza. Indoda ayibuzwa. Indoda ayibuzwa, fafaza. Yami indoda pho angiyibuzi. Indoda ayibuzwa. Eyami indoda mos. Kade nifunda lapha e-ladies house. Ngiyaxolisa. Ngizoshaya. Ayibuzwa ngempela. Khipha unyawo la. Asibone. Abadunyela kangaka utswayi bafuna ungibulala ngetswayi. Eh? Uzalikhipha. Awenza usubhela lonke na? Uzalikhipha letswayi lifaka. Ngandlela yiphi na? Awusho. Okuntokozo. Ngiyacabanga khona ekamereni noma uphumile angazi. Ngithe bengilongipheka lana ngazi ukuthi uphume nini. Ngiyacabanga ukhuluma ugcine khona la ekamereni. Yazini. Angisakhumbuli nje nkosikazi wami. Yabo njengoba sesishadile manje. Sesibhale lapha e-Home Affairs. Sesishadile phela sewungowami wena. Sesimunye. Sengithenge nomuzi. Nkosikazi wami, siyaphuma la. Zashintsha iy'mpilo zethu. Oh. And okunye, thatha nge-ID yakho. Kodwa shintsha iwili yayo ubhale ngapha. Lalela ungabusakudla nokudla. Ungani ngabe ngabe kanje ukudla yibo. Eh, yekela ukudla baba. Ungakudli. Ungani ngempela ngikudla ukudla manje. Senzo. Wena wabulala ubaba uthi usende wena. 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 Lalela, lalela. Ubaba abulawa nganyina. Babulawa ubaba ongizalayo. Naye beyinkabi isithando sami. Abulawa nganyina babakho. Abulawa nganyina. Wesenzo. Ubulela abazali bami wena. Wabulela ngisho ubhuti. Wena. Ungusathane wena Senzo. Udlwengule ngisho ingane yami, uyenza ingane yami umfazi la endlini. Khona la. Ngifake yini? Ngifake la. Ngifake yini? Ngiqhaqha le bhandi othi wena sibophile ngalo. Asizukuhlukana mina nawe. Phezu kwalokho usakublackmaila futhi ungitshela ukuthi siyibhandi linye elimnyama ibhandi engingalazi. Kanti ngihleli la ngihleli nosathane la endlini. Wena kukufanele ukufa wena uzongitshela ngamawili, ungitshela ngomuzi. Ufuna lokho? Ufuna lokho? Ufuna lokho? Ibhandi elimnyama ubungitshela ngalo sathane. Senze ngisho isihogo wena. Wena sikufanelanga so angazolifanelwe yini wena? Wena usathane wena usathane nkabi. Angithi usho njani? Uthi wena uyinkabi wena. Yifa sathane. Ungiphendula ingane, uphendula ingane yami umfazi la endlini. Ngibulele abazali phezu kwalokho uzongitshela ngamafa. Uzongitshela ngamafa. Yilo le bhandi ubukhuluma ngalo. Ungitshela ukuthi wena mina nawe sibophelele. Asizukuhlukana. Ngiyaliqhaqha ke le bhandi namhlanje. Ifa sathane. Ifa kukufanele wena ukufa okuphinde kaningi kabi. Nali ibhandi obungitshela ngalo. Uthi ibhandi sibophelele mina nawe. Ewusathane mfana angazi ukuthi bekuqoshaphi kini wena sathane ndini. Ngibulelela abazali ngidlwengulela ingane. Ngizalokhu uzongitshela ukuthi uyaqolisa bokumsebenzi umsebenzi muni loyo? Umsebenzi onjani wokuthi ulale nengane yami? Ngisho isihogo wena ngeke uzungene. Abekho abanjengawe so ngeke uzungene uyojikisa esihogweni wena. Usathane nali ibhandi ngiyaliqhaqa uyibona nani? Ungokubhoja msuku la wena ifa njandini. Ngiyakuzonda wena. Angazi ukuthi bengikuqoshaphi wena bekungene ngene ngani vele. Bekungene ngene ngani? Yifa ngisho ukukhohlela lokho akufanele bhodla ufe sathane. Ifa sathane, ifa nali ibhandi elimnyama ubungitshela ngalo. Ngidlwengulela ingane. Uphendula ingane yami umfazi uyayimithisa uyitshela ukuthi uzombulala. Ubulale nami engangitshela ingane. Acha usathane. Ifa ngisuki la ngingakakuboni wena ubhodla kumele ubhodle wena. Bhodle ngubone kahle ukuthi uyafa. Good, ifa. Ifa sathane. Nasesihogweni awuzukungena wena bayokuxosha esihogweni wena. Ma, mama wenzeni? Ntokozo ngene ekamereni ngithathe izikhwama bese ngipakishile vele. Samba.